La eduze kwami ugogo uMbuthuma oneminyaka 97 92 gogo namhlanje uthola indlu yakho ethi wena uzizwa kanjani? Ndizizwa ndijabule kangakanani. Ndijabula andazi noba ndithini. Nkosi, ndidinga okwamandla. Ngabe ndiyasina ndiyagadlela njengoku. Siyabona ukuthi indlu inako konke igross ikhona namakhabethe. Namakhabethe, iglosa, bathroom, amathawula, imibhede, hayibo, imatafula, osofa, ayikho into engekho. Isibuko nasi. Asikhulume ngesimo sakho ungakafiki la besinzima kangakanani isimo la kade uphuma khona khona. Mntanami besinzima kanzima kabi. Babonile nje bebeke bafika. Kwayinto bendihleli kuyo bendibambe lamazinyo. Ngenye igame nje yake yawa ndathi enako ndizofana engane. Ndaya hayibo ngamabokoboko. Andazi nandifika ezulwini. Kusezulwini phela lapha. Sendifikile inene sendifikile. Mhlambe amazwi akho nje okubonga kulaba benza ukuthi yonke lento yenzeke. Amazwi ami nje ndithi uNkulunkulu angathi bangakhula nakwabanye benze kanje. Nkosi yami bangadinwa. Mhle kabi umsebenzi wami. Mhle kakhulu umsebenzi abawenzileyo abantu. Nkosi, hayi inkosi ingade ngababusisa. Siyabonga gogo. Ndiyabonga.